Iziphathimandla zomgwaqo beyivimba yonke imoto, iloli netekisi. Kulezi vimbamgwaqo ibambisene nombutho wamaphoyisa SAPS kanye namasosha. Isikhungo iTransport Education Training Authority sisebenza kanzima sihlinzeka ngoqeqesho lamakhono emkhakheni wezokuthutha. Ithetha iyise ebantwini umkhankaso wayo wezokuphepha emgwaqweni i-Reimagine Road Safety. Iziphathimandla zomasipala iphume ngobuningi ukuzokweseka lo mkhankaso. Sizoqinisekisa ukuthi ezokuphepha kubantu bakithi zisesimeni esiright. Asifisi ukubuka umuntu noyedwa wakithi elahlekelwa impilo yakhe ngalamaholi. Sifisa izithuthi zethu, imoto zonke lezi ekhona ezinithuthayo azibe sesimeni. There are opportunities in terms of learnerships, internships, apprenticeships. We also offer programs whereby you end up walking away with a driver's license. Inhlangano yamatekisi Bergville Taxi Association iyaweseka lo mkhankaso. Sithi-ke njengoba kuqala lamaholide sacela-ke ukuthi kubanjiswane amaphoyisa kanye no-driver emgaqweni ukuze sikwazi ukuthi sifikise abantu bonke emakhaya bephephile. Iziphathimandla zomgwaqo zithi kuzobonakala amaphoyisa kuyona yonke imigwaqo ngalamaholidi asehlobo.